Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Dr. Mnguni TV uprofessor isehlula amanye amadoda indoda engazalwanga okwasi sikhona umthandi wabantu lohlezi nani namhlanje ngizokhuluma nani bakwethu ngikhuluma ngendlula mithi. Indlula mithi isilwane esikwazi ukubona kude kakhulu, isilwane eside esibona yonke indawo, isilwane esiphakeme ukudlula zonke izilwane. Indlula mithi ikhona enye eyisihlahla ongesiyona ke lena eyisilwane. Lana ngizokhuluma ngawe, lana ngizokhuluma ngomuntu ukuthi umuntu kuyenzeka angakwazi ukuya phezulu. Ukuya phezulu ke ilento ekuthiwa ukuphumelela noma ukuba nempilo engcono. Abanye abantu ke bayashayeka ngokuthi bahamba becindezeleke noma bekuthiwa amandla unawo noma kuthiwa inhlanhla unayo kodwa cindezeleke. Kodwa indlula mithi iyakwazi ukwenza ukuthi umuntu aphakame ame phezulu, ame phezulu kuthiwa ayilambu seliyacima impela kubi kumnyama. Kodwa indlula mithi yenza ukuthi umuntu aphakame ame. Ukuma komuntu ke bafowethu ukuthi abe namandla okwenza izinto. Amandla okwenza izinto imali, akusiwona lawa amandla kodwa imali, ukuthi umuntu akabe nemali ukuze ezokwenza izinto. Kunekhambi la esilenzayo ke ngendlula mithi, sithatha le eyisihlahla wenzelwe ngayo, uhlanganiselwe ngayo izinto ukuze sizokwazi ukuthi ziqhubeke into zakho zihambe ngendlela, ziqhubeke into zakho ihambe ngendlela ofisa ngayo. Indlula mithi ke leyo eyenza lokho. Abanye abantu namhlanje bayasizakala uma ngibanikeza leli khambi ngoba enye into esijwayeleke kakhulu ukuthi yenziwe ilento ekuthiwa isigubhu. Wonke umuntu uyasifuna isigubhu, wonke umuntu uyasithanda isigubhu, kodwa esigujini phakathi kuyenzeka singene isigubhu kodwa masulandela awukho umuthi osukuphakathi, sokuyisona kuphela isigubhu noma ukhona umuthi akusiwona lo ohlala isigubhu. So indlula mithi yami ngiyayifaka kulesi sigubhu sami bese ngikunikeza uhambe nayo bese uyaphakama. Uma uphethe isigubhu uphuphundiza mawakhelele induku, uphuphundiza ngiphela wena umfishane. Manje indlula mithi yakubamba ke iyakuphakamisa bese uyibona sengathi uyandiza uhambe emoyeni kanti ilento ekulomuthi nalento elapha emzimbeni wakho ezothandwa yidlozi. Ngoba abantu bakudala babesebenzisa leyo mithi leyo kodwa bona babeyibiza ngokuthi inzunza. Abanye bathi ke bathi inzuza idlozi lamanzi, inzuza inyoka, inzuza siyichaza ngento eziningi kodwa thina sithi ke nanti indlula mithi okuyona ezokwazi ukukusiza nawe uphaka ubadlula abanye. Nibe bawu3 endodeni kodwa ishade wena, nibe baningi emsebenzini kodwa kukhethe wena ukuthi mawuphathe. Ebhizinisini uthi uyaliqala ibhizinisi uqale kanye nabanye kodwa lakho lidlondlobale liye phambili ngophela. Manje idlula mithi uphethe into ekhulayo, uphethe umuntu into engamile endawonye. Izinto lezo ezikhona la kaMnguni kamthandi wabantu ungakhohlwa ukuthi kunomalamulela imbiza yami iphuzwayo, kunensipho umalamulela, kunekhambi umalamulela. Yizo zonke engiyiphethe enginazo kodwa namhlanje ngigxilela kwindlula mithi ukuthi abantu uyakwazi ukubedlula ngalento. Iyasiza lento nje nasezangomeni mawuthi impela asisaboni isangoma, asisabona amathambo, asisawuza umbhulo, asisahloli isangoma kodwa nangu indlula mithi iyakwazi ukuthi ke ikuphakamise ke nawe bese uyayibona ke izinto ke. Ningakhohlwa ukulandela ama video ami. Usubscribe muthi uyaqala ukuyibona namhlanje, subscribe mwazi subscribe uphinde futhi ulandele Khosi FM ngizwe ngikhona njalo ngomsombuluko ngo10:10, Vibe FM 10:30 kuya ku11 ngizwe ngikhona, KZN TV ngizwe ngikhona futhi ngikhona ngo5:15. Ngiyacela bafowethu ningakhohlwa ukungilandela, ngiphethe izinto eziningi kakhulu ezonisiza. Witbank eMalahleni, Witbank ngomhla ka1 ngomhla ka2 ngizobe ngikhona bese uthi ngomhla ka10 ngizobe ngisemawoti, ngizobe nginenkonzo zokuzalwa kabusha. Abadinga insebenzo bazophatha amaqanda nobisi no500 umnikelo wakhona. Kodwa muyizele nje enkonzweni ukhululekile ungeza mahala, angenwa ngamali kodwa abazosetshezwa abazokwenzelwa le mali ewu500 kufanele mabayiphathe. Kanti ngikhona ke njalo naseWitbank nase Midlands eSoweto ezone 5 Nkosi Street ngizobe ngikhona ngomhla ka1, ngomhla ka3 nangomhla ka4. 3-4 ngizobe ngikhona lapha kuNkosi Street
eMidrand okungenzeki kubantu kumnguni kuyenzeka. Hlalani kimi nami ngokuhlala kini. Inkosi inibusise.